Isifundazwe KwaZulu-Natal sabhekana nobunzima obukhulu ngesikhathi kuhlasela izikhukhula ngo-April. Amakhulu abantu alahlekelwa impilo kwathi izinkulungwane zasala dengwane. Yize kwakunzima kodwa usizo lwaluqhamuka nxa zonke. Isikhumulo sezindiza eThekwini, iVirginia Airport, asibanga indawo yokuhlala abatakuli bodwa, kodwa nabanika usizo ezisulwini babelinkanise lapha. U-Elham Hatfield wanikela ngesikhathi sakhe ukulekelela labo ababehlaselwe izikhukhula. Uthi wazalelwa emndenini wawukhonze ukusiza abahlwempu eMorocco. Uthi ubaba wakhe wayethi uma esuka eFrance eya ekhaya aphathe izinto ezizosiza abantu abantulayo. Uthi umyeni wakhe oyisicishamlilo ubexoxa ngobunzima bomsebenzi awenzayo. Nathi lokhu ikhona okwamholela ekutheni afune ukwenza umehluko emphakathini. Ungomunye wabesifazane abenza umsebenzi wokusiza umphakathi. Balekelela labo abadinga ukudla, izingubo nokunye. I always like to help people, even when I'm not working, I don't do, or not even part of the organization. I always like to help people. Laba basebenzisa izinkundla zokuxhumana ukunxenxa umphakathi ukuthi unikele. Anything that does happen, the Effingham fire, the Phoenix, everything that has happened, I just put it up on social media just to show the people where all our donations and everything have gone out to so they can see. Bathi sebekwaze ukuhambisa usizo kubantu abangaphezulu ka-200 abashelwe amakhaya abo eThekwini. Banethemba lokuthi bazokwazi ukusiza abantu baningi esifundazweni. Londe Khadebe, SABC News eThekwini.